Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngalesi sikhathi ke ngiyacela ukuphinda ngisondezeke omunye umelaphi wendabuko loyo ke kuzoba ke ubaba uDlamin uMcwabo uyahlehla all the way from Newcastle. Dr. Dlamin ngicela ukuza ngaphambi. Let's do it for Sanibonani linjani anabo makhosi bonke ngiyanibingelela nenyanga kuno baba uqeda ukusukela amen uthi akithi amen uthoba makhosi ubani lothe izwe nemali mahla Ayucule idlalela nje lakhe yedwa emadlala. Uyazi ukuthi uma uphethwe inhlupheko izwi emadlala. Culo omkhulu uxabhasho omkhulu ngiyabingelela mfowethu. Nabafowethu bonke ngiyabingelela. Naphesheya kweyilwandle futhi ngiyabingelela. Nabafowethu ngiyabingelela. Ngizofika phandle uqede kodwa nakhona ngiyabingelela. Bafowethu mama Andile, umaka Andile. Awuninjani mawami? Andile uyidlile imali yami kakhulu. Kakhulu, hayi mama wami. Udlile kakhulu manje ngibhlungu naphesheya kweyilwandle bakithi ngiyacela nikuzwe lokhu ngeke ngiphinde ngikusho ngicela uAndile kumawakhe mama uyidlile imali yami kakhulu Andile ngiyajabula namhlanje imali enkulu ukuthi cha sekuzoba ngcono ngeke bayise-crash bayisiyale kokubani 1 2 kuba ngcono ngiyabona umsebenzi ngcono belaphi mina ngipresent ngiyinike ngizoyinikeza nawe mama kana phansi ngizoyinikeza nje nangu uma wami wayi ngizomnikeza abangesibo belaphi bangcolele ngizoyithi ucela kubelaphi kancane kukancane sitholana manje kuba mnandi masitholene la ngithi mina nasesifeni kuba mnandi abantu kwenguke beshumayela ngomuntu oshonile kanti kufanele kwesikhulume ngathi sikhona esiphilayo kwelathi iBhayibheli abafile bayekeli bangcwabane bodwa ngenhlanhla ngeke bawugcina umgodi kodwa lisho njalo iBhayibheli belaphi ngibonga ukuthi nje ngifike la eThekwini ngemukeleka ukwemukeleka nje la eThekwini noma ke ngiyibona iphithiphithi zona zikhona naye uAndile futhi uyayithanda iphithiphithi kodwa ke ngihlale ngimkhuza Andile aqhanjwa kanje mawufuna ukuhamba nami hamba kahle ungahambi yazela uhambise kwesangoma esidla ingobongo ngesigijima into engiyisaba ke la eThekwini uyazi ukuthi into engisaba la eThekwini neBerries eduzana amagqobo angadayiswa eduzane ufuna likhomba awufakele uthenga negqobongo edayiswa umuntu mhlawumbe oseyinsukwini zakhe uyathanda uyawuphuza wenza konke mayisedlile khehla leligqobongo nalomuntu lokade ejulukele nje ngokwemvelo yini ezophuma lapho ku-endaphe kuba nomsindo oba mningi ngendlela eyisimanga manje ngihlala ngimkhuza ukuthi Andile
kanti makhosi even kwalo YouTube lo abhizi yasitshutsha ku uyinkosi lento efundiswa amakhosi ingozi umthola umakhosi usebhizi ukuthi uyachofa uqula nini umuntu uhlanganisa nini umuntu uhlanganisa nini umuntu noma uzothuma labafana basigxobelayo ukuthi abawebe bezokudayisela uzokweba ilwane zami eziyinkinga eyikhothwayo noma ezokuchada ukuyikhotha uzoyibona hayi futhi ngizwe-ke abantu abaningi mangandile bethe nginey'gubhu nesigubhu esesenza umhlolo lesigubhu sami lesi hawu la madoda lawo esho bayikhombeliselwa nje kudala lo athi hawu lesigubhu sami la madoda lawa mina wami amadoda enyameni imali mina wami amadoda nawahlanza lamadoda buka nje athi ayinamathela buka ngwabone ngisho elokuza la ebethi ndawonye ngasho namadoda ngiyabona yini uyangizona ndina ngithe uyabo umuntu bahubhethi ngithi awubahubhe evakathwasa ngithi awunako beshayisana ngey'bungu ikwazapho amakhosikazi amadoda eshayisana wodwa ngase ngiyabonga omakhosi ngathi ngiyabonga maze ngabonanga ngishayisana sodwa engingakubonga nje bafowethu bomakhosi bonke abala eThekwini kaningi kukodwa nje ngicela ukushiya la eThekwini ngo-Andile asimgadeni u-Andile and u-Andile yonke imibuzo akubuza yona nge-TV une-right ukubuza noma ngabe yini kodwa wena njengomelaphi khona into ekumele umfihlele yona ungagcini usuthi hayi lapha ngifaka umayisaka lapha ngifaka akafuni leyo nto ufuna nje udlule kahle nathi sivikeleni phela isithunzi sabelaphi kaningi uzothi labelaphi bo-YouTube labelaphi bo-Facebook yena usebhizinisini thina asihlonipheni umsebenzi wethu futhi singagadlani sodwa belapha angithi siyazwana belapha ngiyacela ngiyabhabhada ngeke ngiphinde usebalekile kodwa akunandaba ngiyabonga nje kakhulu ngiyathokoza kini nonke belapha mina-ke bafowethu ngiyayithakathela nje engingakusho nje umhlaba wonke ubhekile cha mangingasafuni angifuni naye uyazi uma ngasafuni nje angifuni mina futhi angiphathi sebetheke abafuthi abahayi bo wenzani manje ubabani uBhasope noma wenzani umambani uBhasope noma awuna akhosi ngikuzwile uthe uchitha amathambo athi imvu awubakithi mina ngichitha amathambo-ke bathi labafuthi lapho imali ungamliki cha Andile uzongixolela bhuti ngijabulela nje ukubona umama ukuthi umama wakubekezelela for 9 months ekhona wonke amaphilisi ayengenza i-miscarriage ngawo kodwa wathi lokhu angeke ngikulahle wathi noma usukhona ukukhala mangiyabona ukuthi ukukhala waqala usesesiswini usungaphandle ngiyakubona futhi kwakungalalwa ngiyamajina nje lapha ngabo-1 mangabe sekuthatha ukusa ukuthi loya mama wayekuphi kwakwenzakalani omama belele lowo mpongolozo
Uyabona ngiyamzwela nje lokubuhlungu lowo. Bese ngithi baba uyibona imali esigcwele lapha esikhwameni sakhe. Angithi isiningi kodwa ngemangale ngemali uzobe kunikeza i-invoice. Ethi ayikhokha. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu angibusise. Ngiyabonga kakhulu andile mfowethu ukhule nje bhuti. Ukhule bhuti ungadini ukhule. Umisiphathu ungamemezi futhi ungamdinekelwa. Yonke into yenzeka ngesikhathi. Yonke into iyathi lathi iBhayibheli kuMshumayeli 3. Yonke into inesikhathi sayo phansi komthunzi welanga. Ingani makhosi efana noma ngaye ngithi nje mina cha hayi yendlula manje emhlabeni. Ngibatshele nalabafowethu baphume bathi uthini baba akadlula makhosi kodwa isikhathi sakho masingakafiki ngeke. Engisho ukuthi ke ungangikhali andina uzongixolela nje mawami ngisacela ukupha ikhekhe lapho ngoba ngiyaqala ukubona woza ngikuphe. Ngenzela ukuthi 9 months angithi wawudla siphi isihlambezo la ngoba nami nginazi ihlambezo kodwa awukuchaze nje leso wasinikezwe kodwa wasiphuze lapho kwakusihlambezo bani uma usakhumbula nje uthi ke isihlambezo asidla wasithola kulabafowethu laba uthi cha isihlambezo ayisidla wasithola kulabafowethu. Ngiyabonga ke mawami ukuthi usakhumbula nokuthi cha unaso isibindi sokutshela abantu ukuthi leso sihlambezo sakusebenzela kwavela lo muntu. Uthenge kunemenayiti. Thenge kunemenayiti. Makwenzeka uyixoxa makwenzeka nje ngibone naye egubha ngamafosholo nawe ibone izini zakho.